Khuluma Sithuni, ufuna ngithini kubona? Ngoba mina nginkome nophondo nje bathi beya ndawonye ngiphume eceleni njengeqakala. Basikhela phezulu okwemfini izinto bazibuka ngawenyama ngiphiwa kamoya ngibona nasekusitheleni. Konakele ezweni ngingofakazi oqanda ikhanda sizunyiwe ema-Afrika. Ngeke ngabona inkunzi enyoni kayiphumula ihlaba usenti isidindi sithwele ngelundi sibonakalisweni. Mangijukujela amehlo buqamama ngibona inkunzi endle ivaliwe ilele ngomhlana amanqina abheke phezulu. Wamemeza umuntu omdala wathi ngcwethi shaya lo nkunzi enyoni kayiphumula ilibulele izwe likaMthaniya. Yashiya khona le nkunzi yabhenga kimi alifaka lonke uphondo emhlabathini. Lwabuya negazi yakhuluma njengomuntu. Yathi uzulinga ungithinta ngibekile ingalo yomthetho ngizokufaka ejele enkantolo. Uzolala ubaliwe ngathuka ngaphaphama. Kwafika umoya oqandayo ngahlaselwa uhlavana kwashaqinwele ngagodola eyithele imvula. Ngaba ngedolo ngakhuphuka ngomthandazo ngathi uNkulunkulu okhokho mvela inqanga nqamula nansi imvula ngizowela kanjani uthukela kude ekhaya. Wathi akusiyona imvula inyembeza amadoda ahleze ezikhala ngaphakathi ehlukunyeza abantu besifazane. Ngathi baba nami ngihlukumezekile. Owesifazane bengibambisene nawo beyithwele inyanga zintathu ikhiphile ingane yami seyihlula ingakwazi nokukhahlela. Wathi unelungelo lokukhipha umphefumulo ongenacala. Oma bengane baxabana noyise bengane isibhongo basikhiphele ingane ngisho bengakayizali ezinye bayikenya bayizele sothini ubuhulumeni babhunyazile. Izwe lonke likhala ngamadoda ahlukumeza besifazane baqeda ngenkemba. Kodwa kwabesifazane bahlukumeza imphefumulo engenacala eswini ngamaphilisi nangemjovo. Kuyambambatha kuyembeso ngamabibi zekukhule nokhula. Siyakhala isono sifuna umninisi yasiphiko kwayise wale ngane ekhala emgqomeni efuna unini ogona ibhodlela lesavana ethaveni. Khuluma Sithuni, ufuna ngithini kubona? Kodwa ngithula sezohlunga phambili ngayeni inyosi sidlujulayo. Sifelwe thina endlensundu sifela abafazi ababesike ibunde sigcawini sokucijana ngamacebo okuvusa imizi yobaba mkhulu. Sifelwe ngamadoda ayikhephuzela injobe enhle ethungela obandla. Ziphi intombi ezayifumbethe itshele egolide ezathi ibhona isifuba ngobugugu bazo. Mina nyaza akusizona zonke insizwe ezasala empini yasendoda kusuka. Akusizona zonke ezasala encome ngisho esandlwana isisalanga zonke pho ziphi insizwe kwagcwala kangaka emathaveni. Inyoni emhlophe entazi ingasikhanyelanga. Yafika lapha yakhomba ngophakathi kwenengabade. Yafika yanyamasa ilibulele izwe likaMthaniya. Ngiyakhala ngendlensundu engqondo sigeziwe ubuntu. Ikhathele udaka ihubhuta lakho. Kodwa kwenile emanxiweni umene uzalela ibhoyi sakhala esinqeni ethunga azi liyofika yini emasompeni. Khuluma Sithuni, ufuna ngithini kubona? Khuluma Sithuni, khuluma nami, ufuna ngithini kubona? Le nkondlo akusiyona yami yabayidingayo. Ngibonile nami sibonakalisweni izinkondlo zamaciko zibekiwe zomfanekiso wenyoka ngokuhlwana kwezimbiba zazo. Nami ngifikile ngabeka yami inkondlo yaphenduka isimo senduku yaMose. Yaphenduka inyoka yayigunya zonke ezinye. Uthi umuntu omdala mfana kaMhlongo, wena unenhlanhla usuthunyelwe umnyalezo weqiniso. Khulumani bosenkondlo ningabe ngisaye kuyozithunukala nenxeba. Yizi izinkondlo zense zaba uhlamvu lawo lenhlabathini owugwadule. Izinkondlo zense zawo lendlebeni zabantu abangasana inhliziyo. Khuluma Sithuni. Khuluma nami, ufuna ngithini kubona? Ngizwe iphimbo lokhu libelesele endlebeni. Lithi mfana kaMhlongo isonge lenkondlo. Injobe yacwile inkambeni ongenani ibheke ngamaqaphelo othando. Hleze lizuzeke libuye lelizwe likaMthaniya.